Sekuvuke umona enkundleni zokuxhumana ngemoto kaThibela. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuyona i-channel yami ehamba phambili. Igama lami nguMfezeko untuthuko wakho mali bathi la sibona amagumede. Mawuthi usemusha la ekhaya ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Bafethu sekuvuke umona lapha nenkundleni zokuxhumana ngemoto kaThibela and sibonile ukuthi inkosi balanga isikile lapha nonyanyavu lwemoto lapha, kodwa abantu abaningi baye baphawula impela lapha nenkundleni zokuxhumana nokulona udaba olutrenda lapha emagroupini ekamaskandi lapha. Abanye sibonile ba-underline lapha amadiski ukuthi imoto enjani lena entsha kodwa enediski. Abanye baye basho impela ukuthi ezinye imoto zabaculi ziphuma zingenawo ama-number plate. Lena kaThibela enjani iphuma ine-number plate? Bafethu abantu abaningi bakhuluma okuhlukahlukene mayelana nayo le moto kaThibela, kodwa mina bafethu okungijabulisayo nje ukubona abaculi bakamaskandi lapha bethuthuka ukuthi imoto mhlampe iyisekini okanye intsha, bangabe nje kuyimoto impela ekahle. Sonke sayibona ukuthi le moto i-right, iyaphila. Nakho-ke nje mina engikujabulelayo ukuthi abaculi bamaskandi bayathuthuka ngale kokuthi mhlampe bazoze bayothenga mhlampe imoto ezintsha sha egarage lapha, kodwa nje ukuhle lokho ukuthi nje bathenge imoto eziphilayo. Mina ngazi ukuthi mhlampe kungabe kuthini kwakho ukuphawula mayelana nezinkulumo esesabelele enkundleni zokuxhumana ehlukahlukene lapha nekudluliswa khona ukugxekwa ngemoto kaThibela. And siyazi ukuthi akena yedwa ogxekwayo, baningi bafethu. Mangabe umuntu ethenga imoto kuba nalokho nje ukuhlaziywa lapha emagroupini ba-underline impela ama-number plate, basho ukuthi hhayi ngathi isekeni, basho lokuyana nalokuyana. Kodwa nje bafethu ngifuna ukuthi usho okwakho ukuphawula mayelana nalolu daba. Kulolu daba bengithi angilidlulise bafethu, ungakhohlwa ukusubscribe, comment, nokulike nokushare. Nibe nosuku lomnandi, ngithanda.